Ngiyalazi hle. Ayikho lento ithatha jonga. Indaba nina ngafuni. Angithami indaba ningafuni mina. Ethenge uwe. Nayi into ethenge uwe le. Hawu. Are we close sister? Jonga yabona Yini ngiqhamuka umntwana umuntu kanjani wena? Relax. Dog. Shit. Hayibo uzowa kuma sister. Hayibo. Musa uza ngapha okungcono. Khona lezi nje noma iqhuma. Hi guys. Ninjani? Bese singahamba bese ave ngiyisabi izinje. Sanibona. Ninjani? Besicela ukuza be direction bethu. No man baza ama cameras khiphana. Okay kodwa ngisacela sisuke la bafethu simele noma isikhulumele noma ngala ngoba izinja bafethu mayingajumpa lana solimala. Yeah, so jump. Okay, mina igama lami nguJinja bhuti wami yabo. So bengifuna ukubuza ukuthi ilokhuzana imall ikephi mangila. Imall ne? Okay, no imall ungayithola somewhere xa unawuhla so ujike ngapha then xa uphinda ujika phezulu uzayibona straight. Power to that. Ngiyabonga mfethu mina igama lami nguJinja mfethu. Ubani igama mfethu? Bonga Brian. Yeah, but I go by the name Nika Pro. Nika Pro. Nika Pro mfethu ungadina mfethu mina shoot into engiyenza ilife yami seyavele yashintsha. Kwavela wathiwa nje ekhaya wherever I go cameras because manje nathi vela ama camera like nathi angithi ngisho life yami and njengamanje kwi life yami ngibuza wena ukuthi imall ingakuphi. Okay, so no stress. Okay, fair no stress. But there is a thing that we do. I want to know if are you guys dating? Yeah, so umuntu wami lo uyambona. Are you sure my brother? Ubani kama mama? Nathi uyayifisa ukuhamba naye. Nolazi. Sure. Njayam uthe konje ubani leli pro? Okay, ngubonga Nika Pro. Nika Pro. Ngicela ukunibuza nje few questions bese ngiyandedela nami. Okay, no stress. Awuzosikela xesha. Never. Okay, akho. Nika Pro, I want to know first thing first. Niqaleni ukuthandana wena nomamazi? Okay, like sine 2 years sithandana, yeah, sina 2 years sithandana. Ngathi yini oyithanda ngomuntu wakho? Yebo sentsho nawe uyambona nje Grootman. Abo sentsho. Yes, come closer. 360. Mama. Angacelwanga. According asidingo sobantu bengicacisa kwami yazibonela nawe ndiyamthanda sentsho thank you Brian uyayazi. Your name? Nika Pro. Nika ngikhohle. Nika Pro, tell me, ngiyazi ukuthi la iGoli uhlala ngapha, but emakhaya where you come from? Okay, I'm from Eastern Cape, Ekomani. Yeah, Ekomani. Big up to Ekomani. As you all know, Eastern Cape I represent Gqeberha. Mamazi wena konje uthoba nika mamazi? Yakhuluma ngathi. Nolwazi unjani? Ngiyaphila njani body? Nolwazi yini oyithanda ngoNika Pro? Oh, unika Pro uromantic umuntu ngifuna uqamba ma. Yabona manje nje sibuya ubuye wonkhipha nje. Yeah, ngiyakubona. So niyendlini manje? Yeah. Ikhekhe manje liyaqoqa. Wona vele uyayazi Brazil. Ngiyalazi dog. So sisami, I want to know from you wena kuphi ekhaya? Ekhaya. Khaya. Ekhaya. Sikhize Kuphi pha? Emlazi. Big up to Emlazi, NUZ, eGaqasini where the thugs never get caught. Ukuphi section mama? Section? Si. Kasi. Big up Kasi bafethu, as you all know, King Jinja nga AA bafethu. Siswami khona kasisingi I represent Chicago. How are you guys? I love you so much. Umlazi wonke Z wherever kwa you. Uyazi bafethu sinisane njengoba nisithande sinqanqaweni. Hayibo. Wena eGaqasini bafethu uyalazi udaba umzilayi ke lo mfethu. Sithenge mega city ke masisemlazi ke njaya. So bhuti wami wonke mfethu. So my brother, I want to know mfethu from you mfethu ukuthi umamazi umthemba kangakanani? Akwesithi nje in a scale of 100 mhlawumbe ngathi umthemba kangakanani? 99.9%. Nje sekomane man. Cela Peter. Wena usithemba kangakanani? 100%. You're a dog, man. Kanjani? Dango. Mamas, do you trust umuntu wakho? Yes, I do. Umthemba kangakanani? Umuntu wakho uyifihlele into uma hamba nawe. 20% more than. Bafethu bathathwa phi kanti labo 100? Obheke. Kanti bathathwa phi labantwana basithanda beyond. And wena uzithemba kangakanani? I'm 120%. Power to that. So when outside ujola noma isister kuphela ngeke umunye umuntu ujola naye? Yeah, for sure vele. Ungamchithela wena like. Never ever. And ngimuphunyule. Anibabona abanye sentsho nibona yena qha. Awunolwazi, cha uhleli kahle. Sister wena ujola naye uma ibrother kuphela ujola nomunye umuntu? Angitshola naye kuphela ngekho omunye umuntu ngaphandle kwakhe. Kunento esiyenzayo la ekuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test njengoba nisho ukuthi niyathembana and then to my sister Shekhaya, look at her looking down. La ekuthiwa i-loyalty test.
I-loyalty test njengoba nisho ukuthi niyathembana and then i-loyalty test it's whereby we switching phones. Wena Mtase uzawupha my brother iphone yakho for 60 seconds which is a minute. I check ukuthi wena ufletha nabo bani. Same applies to you my brother. Now uzomupha for 60 seconds. Check ukuthi wena ufletha nabo bani njengoba uthi uthandana naye kuphela. Angithi wena uthandana naye kuphela. Yeah mara. Yeah ndiyamthanda. Mtshela ukuthi uyamthanda. Okay ndiyakuthanda nolwazi isithando sami yabo. Ngiyakuthanda sana. Ngicela umuphi ihag. You will never know. Maybe it's the last hug. Hey, cishe ngathi yeke ingane. Hayi bona right. Hey, cha phela nangibona sengikhohliwe umuntu wakho. Ngikubona ngikhobalele nje. No assistant sami. Hayi. Sami sita. Danko tayami. Ayena ushap yena. Cela ungene lapha nendaba mfethu. Can I come inside? Famous question akasayibuza uJinja. I-loyalty test. Imengathi uthi switch amafoni. Yebo yiyo leyo. Awunankinga ngathona njani ngoba yikho into oyifihlayo. Amafoni like hey. Yini into oyifihlayo efonini? Ay phofa yikho. Sisi. Ungadelete. You're shaking my sister. Ngiboleke nawe yakho njayami. Hey, usuya check isize. Nolwazi, danke njayami. Ngashi mfethu ungashi. Hayi Tshontsho phone kaNika Pro. It's about that time couple switching phones as you all know. My name is King Ginger Cream de la Cream. Ngiphethe unolwazi. Uhamba no? Nika Pro. Nika what? Nika Pro. Nika Pro. Bafethu ungasasho bro. Bafethu baba umkhize bafethu may soul rest in peace. I don't know what I just grew up guys, hey. Pro kid, you know we love you until the end of times mfethu. Akekho omunye umuntu oyokwenza njengaye. Siswami, right angithi? Perfect. So siqale ngawe. Ladies first. Yakwazi ama ladies Eastern Cape. Hey, ungivulele, ivule. Nazoke. Danko. Oh baby girl, ibambalana. Okay, danko. All right, sisi WhatsApp ngithobo. Yeah. All right, uzokutshela mase ngithi type lapha. All right guys, we are on WhatsApp right now with Nika Pro and we are about to type the trend is type lapha I love you. Nika what? Right. Makuvela wena usho Nika Pro kuthi the king is on top lapho makuvela abanye omahwayinduna ungitshele futhi seswami so wena bafana bakushela Abangishela bafana. Uyachitha my sister bheka phansi Nika Pro business naye ngefone. Nice chai. Chai. Come Branch. Nolwazi. Ngubani mathapela? Yeah, ngubani? Igama lentombazane. Abo sentsho yima. Ujongile musinawa. Ukhona ithoma na usendelana inudes naye. Saphelo lo. Ima out. Oh, wena uthamfundisa oba ungena kwi media fast kanje. Sister indaba wena notsaphelo usendelana ithombe iningi kanje. Hawu phela angithi sama models yabo fanele manje ngeke phela uzomodela utsaphelo. Hawu Nkosi yami. Into natural lento le wonke umuntu uyayenza umuthi lento le. Hayi sister akukho natural ukusendela umfana ibele. Hawu. Awu imakhawutsho ngubani uthaphela? Qeda ukusho ukuthi baby umngane wami. Sister ayikhuluma iqiniso mfethu khuluma iqiniso. Ekusabi ithoma yakho. No but why ubhala kumngane wakho uthi I love you? Why umngane wakho eba nezinto ezi-exclusive kanje? Uyasho umuntu umngane wakho ukuthi uyamthanda uma uyamthanda. Senza intwana encinci man wena. Awuthembe sister musukwenza upro intwana encinci kanti indaba mfethu. Wena ngabe uyasho ukuthi wena nothaphelo there is something that is happening makuthi khona ungalokhu umenza inyoni because hey sekuphuma ibhala club. Clean lokho. Yabona khona ukuthi siyaphikisa siswami. Ikhuluma kubani uthaphelo wena? Azi. Namjita is so weird because we have got to the point Mokshwa where is living a normal anybody life. can build a fully working app without knowing how to code. This is base 44. When he's about to do something This is wrong, the first look at the Kumul. current Isn't it supposed to be the opposite industry-leading way? AI app builder, and you wouldn't believe the kind of apps that people are creating: smart nutrition apps, inventory trackers, on. You do you, man. Yes, I'm clear. Hawu. Qeda ukusho umuthi umngane wami. Okay, send isikhathi. Okay, sombamba. Send isikhathi ngakanani nothaphelo nizwana. Hawu, asinasikhathi umngane wami. Nisanda uqala. Umngane wami. Ngithi nisanda uqala sister. Truth will set you free. Ndikuthembe kangaka wenza into eziphansi olhlobo. Ngothaphelo. Ubani uthaphelo? Like ndikubuza umbuzo ngibani uthaphelo ngixalile. Okay. Nangiyakhuluma. Okay. Lo umuntu engihlangane naye 2 weeks back.
uyakhona ukungisatisfy kahle wena ubhizi In 2 weeks. ukwenza imali nje kuphela umuntu ufanele ukusatisfy mfethu wena ungisatisfy indawo Okusalayo umuphe in 2 weeks. Ubungamtsheli ngani umuntu ongamtshela ukuthi akusatisfy yabo uthe ungibani ta uthenga King Ginger njalo except Brian can you believe ba excel umntana ndim lo awuthami inkinga yazi ukuthi wena njengamanje ngidinga ukuthi uthathe decision njenge out uzazoqhubeka nonijole nalo njengoba umbona lo uthi yakufebela because yakufebela le sendiyamthanda nolwazi Hayi so ufuna nilungise ngiyamthanda like so my brother mengasalungise ukuthi abalansise nala ungakwazi ukuthi ngithanda into clean ngeke mfethu angeke kulunge vele umuntu She's honest. ngifuna uthetha naye Brian thetha naye ulo thetha naye yakuva abo uyenza kumnyala ndiyenzayo nolwazi abo like ngenza kubani like after ixesha elingaka mina nawe sisonke uzongixelela ngendaba za 2 weeks back into le ningakuniki yona akunika yona yana ngishilo mfethu ukuthi wena ukhona ungisatisfy nkosi yami njani ukusatisfy njani imali ndiyakunika ndiyakuthengela into ozifunayo ngoyintoni enye oyifunayo money is not everything Yo. uma isister mfethu uqonda ukuthi kahlahle wena mfethu ishizolo usuyavilapha and kudala ngiqala ukuthandana ubumudla stereke akaza nawe akathethi ngalondo lo mntana kutheni uzomthetha umfaka amagama emlonyeni yikho ekuchithela because wena unaki ngitshele sister ngiqamba mangani ngalento engisho oh siyami ayikho lento vela ayikho andikuniki kahle uthi hayi ukuthi uthi awumniki kahle awusamniki ubumnika lo muntu lo ufuna ukushawa ufuna ukutratsha ufuna ukuphendula ufuna ukuklinywa andavele jonga Khiphana my sister. Antu Jonga Brian ngicela nje uthatha into zemali yami pha kuye then angahamba kuyena ayapha yakhona I don't care noba silungisa into ethenge uwe nayi into ethenge uwe le How? Are we close sister relaxa yo nkosi yami Akasakhiphi nerong ukhipha lip gloss. imali yami imali yami ilip close sinabo yo awuthi Post imali yakho futhi. sister yehlisa uma nawe sikayibheki ngale phone yakho Brian jonga relax mfethu khawume kancinci mfethu ngiyacela yazi ngisesayidini lakho ngenaphi nina Brazil ngifuna ulungisa into zakwami zilungisa lapho nanku enibahamba nje ukusondela sister sondela kancinci ngeke asondele ku yes ngeke akuthinte jonga okay ya imali hathi ndiyenza icace le icacisa jonga nisafuna into esidibanisayo Okay. caba but makakhulule nje into zemali yami nje qhaqwaba ndivaye okay wena ufuna into zakho sister ufuna icathulo zakhe yabo nzinadlalwa nguwe thatha wena thatha udlala ijani wena thatha sister ngizokubizela amaphoyisa ulinga ungithinte ngizokubizela What? amaphoyisa andiyeke Ecathulo zakhe. awuthiyami yabona manje xa usithi wena uligiyani hayi ukhuluma nami impela igiyani mfethu liyawehlisa umoya kuma situations akanje igiyani nami ndigiyani yeah so yeah uthetha nomuntu ungendawo mos ngimi ungenapha Mfowethu. umuntu wakho lo awuthiyami Ngumuntu wakho. asifundiswanga Ngumuntu wakho na. asifundiswanga khathi siyehlathini asifundiswanga basibe violent kubantu besifazane ndigiyani nami ngiyalazi ihlathi ngiyalazi ihlathi ayikho lento ithetha jonga indaba nina angithami indaba ningafuni mina ngibe ijani mina Bese uba violent ke yena kodwa jinja. ngendawo mfethu yehlisa umoya ungendawo mos na ungenaphi wena awuthiyami jonga izapha jonga anzukwenza into okay awuthiyami sekumele sicheck ifone yakho andizumenza nto ifoni yami nicheckela nto angithi kumele sicheck ifone yakho khona for sizoqeda nto anchiti mosim asazi ndiyayazi ke mna ningendawo futhi nina nolwazi Sathi usicheckile ifone yalolwazi. Yena uyazi. Wena awusamsazoqhubeka nitsho lena nolwazi njengoba umbona uthi yakufela. anisafuni nix Manje yini khandi ufuna- into zemali yami endizifunayo Uzosifumana? Asicheck ifone ndizifuna yakho. Brian Jonga ngicela usuke endleleni Akakwazi, Ndiyacela, Brian, akakwazi. ndiyacela Akakwazi ukwenza lokho akuvumelekanga. And awuthami uzo lokuqhubeka kanje uzongenza ukuthi ngibe against wena. Uzo my sister lapha emuva. Relax cause Le nto afuna uyithetha. Ewe. Uzohamba nintyela ixesha yeah vula ifoni ke le. Ifoni. yami phone Yebo. Indaba uthandi uthandi uvula ifoni yakho. Angithi usuyivulile kamama manje. Wayifuma into obuyifuna. yintoni enizayijonga kuyami ifone Sojonga lento ubuyijonga nawe efonini kamama. uvula ifoni isibheke ifone yami Nansi. saphone yami ndiyivule Ivule awuthami. okay Sure. Sekasondela manje my sister. Hayi. Ilumele la. Akhondo nizayi Faka le phone yakho isikhwameni siswami. It's okay. akhondo nizayi I know, it's fine. It's fine. Bamba.
Now WhatsApp ngicela ume la. All right guys, we are on WhatsApp right now and we are about to type the trend is tap I love you. Washa ubone into ezingakufuniyo ke ungangixelele. Awuzama ukuthini? Because ikhona into ezingakufuniyo ku WhatsApp yabo. Izini lezo zinto engamfundi. Ikhona into ezingamfundi vele. Hayi bo. Sister Huwelo. Yeah, yebo. Okay, ngicela babone igama lesifebe njengoba si understand la ungitshela. Nazo-ke. Awu. Ubani ubuyitumela? Bhuti wami. Nazo-ke. Sister, kungangitsha- Ubani ubuyitumela? Ngicela ungene la kuba itumela. Oh. Ehe. Uboy T. Yeah. Why is she happy Colleague. though? Yeah. Why pho kwi-colleague yakho uthi I love you sister ngicela udelete I love you angithi ngibona ubuyitumela vele ngicela udelete I love you ubhale uthi I miss you fake heart Boyitumele obekamkhathalisa. bona ukuthi That's why bengasasebenzi lapha. Hayi vele omunye. Abantu abangaka. okay nangu I nobuyitumela miss you. I love you. Ayisi mina Muslo. Now we are cheap. sister Wow, uthenga wow. kushaya njalo sister hello Sekuzomshaya isikhathulu. Shane hili. sister Awufuni noba Now we are sister uthenga kushaya Now we are cheap Muslo. sister sister uthenga kushaya njalo wena umshayelani pho umshayelani We are cheap now. Musukhala. awufudima u10 ungafunda icacise. sister Shane hili. Icolleague yami leyo. Icolleague yami leyo. Zawuthini ungathi ngiyayithanda kule nsebenza naye. Ngiyamthanda sisebenza. Ningamniki. Icolleague yami icolleague yakho and uyatyana nayo no asityani. uqalele ukutyana necolleague yakho bamba mfethu nayi phone yakho thatha phone yeah Nika izinto imali zakhe. yami le. ah Imali yami le. awuthiyami Ufuna ukuthatha izinto zami uyinikeza ubuyitumela? Niyanisolela nina. ngani Niyanisolela. bafethu nobabili niyajola angazi ukuthi nilwelani Uboyithu ndijola nabani? uyamudla Nobuyitumelo. kubhaliwe efonini kubhaliwe yonke into ila efonini Intona niyibone phansi I miss you no I love you mos. phakathi kulo I miss you no I love you ngibona i-conversation you guys have been conversating for a long time awuthiyami yazi ukuxoka akufani nawe ya uxoka akufani nawe Lethi sister izinto zami sister ngihamba. Anginaso uvumile isikhathi sakho nje. Anginaso isikhathi sakho. Jonga yima ndicace jonga yabona yini ngiqabana nomntwana. abaniseni umuntu okanjani wena relax Bazomloka. usumbiza ngoba uyitumelo manje uvisa nolwazi ngoba uyitumelo Ngiyacela yabo uyahamba ngolomntana. Yabaleka imali yakho bhuti. Ike sahamba apha nasimisa kanti nizosixabanisa for miye kahambe khona ezokwehlisa umoya awuthiyami ukwatile niyafeba nobabili nawe uyafeba nawe uyafeba so yima uyapi ngo cause beze kum la wena uthi Uphindela makahamba kokwabo. yepi. Nolwazi. une-right phela ungakhohlwa Nolwazi. ukuthi ujola naye kusho ukuthi umphethe Umenza nto ndithethe nje. Usafaka ihilo my sister sibili. sure Fiseki Jonga. why usithuka pho why udlula lami usesithuka usithukelani Uthi usithukelani uzobaleka. usithukelani Sandla. pho why uthi wena Fiseki mawuhamba la Xabanise nalomntana. manje indaba une-right yini ukuthi Fiseki kuthini Wena ungena wena ufike esigrand wafika wasixabanisa pho une-right yini ukuthi Fiseki kuthini for ntoni? nawe Fiseki Ayikho lento yenzileyo futhi. pho usithukelani mawuhamba la usholani ukuthi Wena Fiseki uxabanisela nto. anginicabanisa bengizama awuthiyami bungacavi wena ukuthi umuntu wakhe uyafeba So bengingafuna ucava what if bengingafuna ucava? naye bebengacavi ukuthi wena uyafeba Yo wena yabo wena. yini Wena Yeah. wena. My brother. Uthusa kanjani kodwa Wena yabo uthi? wena. yini Wena wena. musungisukele kuphi Noba sihlangana. kuphi Xolele le fruitman isuke nje endleleni. iyephi Noba yephi la dibane nawe. wayefuna ukudibana nami Sisewena bhuti. awuthiyami Ufuna udibana nawe. awuthiyami Ngawuyosindiswa ileta. awuthiyami ungabhayizeli amagiyane awuthiyami eva Ngicela ngobhayiza. bhayiza Jonga ngishisana ngetheli. Ayikho serious lo mjita. ayi Yabaleka investment. King Ginger cream de la cream bafethu intwana yaseking indlovu as you can see bafethu uthanda manje ngahlangana lihlangani it's a scramble egg kuhlangene amafutha namanzi unolwazi uyahamba nayo uyayifebela no my brother nayo uyayifebela ziyakhala it's Bibli King CMTV niyathembana na wakhe Hey, Rain the Cut, thank you for tuning in. Eksay score yasibona sesinjani ke manje. Asazi mase bafeba bobabili. It's supposed to be the girl. Look at the boys. They're looking like they're febing. High key. Akusaya manje tafeba kakhulu eSouth Africa. Anyways, we'll see you all in the next episode investigating ukuthi bani ofeba kakhulu eSouth Africa. Peace out. Pa. Out to my sister.